Kusihloko lesithathu la kumzansi wethu channel 163 indaba zethu ubulamo omuhle nomthanda ngibingelele ngwamukela uphina kuphobole khona umhlatho wesimo sezulu ngesikhathi kanjalo nakusasa asubheke mbulethu kanjani kwehlakho lesilakhele bangutsho nje egcolo nomsize emoyeni laqhubekela ithela impela izulu kulako lomkhulu lezindaba zethu eRandburg udaba uzothi malifana ngempela mokho lapha kwaZulu Natal uhamba njalo ungena lapha ngempela lapha eMpumalanga kanjalo nakhona lapha eLimpopo kanti ke mokho lapha ku Uppington khona zobela ithela mokho lapha ku Alexander Bay Springbok Fred edala zobela imbozile ngempela mbukela izulu nakho umhlatho wesimo sezulu akuma kwazo ifundazo yabhethi manje usuku lakho kusasa mokho lapha Eastern Cape zobela imbozile mbukela izulu lithela kuphina mokho lapha Eastern noma njalo ufika lapha endaweni esikhona lapha eMthatha moko George zobiphuma inhlamvu elanga mazokushisa ekseni ko George u20 hamba kwalusuku akutete obhenje mbothini kanjani usuku lakho kusasa mokho lapha Free State zobela imbozile izulu kuso sonke isifundazwe bese layithela ke mbukela izulu mokho lapha koSasolburg amazinga akho kushisa ekseni koSasolburg sivuka ngo15 hamba kwalusuku akuye u17 obhenje thini kanjani usuku lakho kusasa mokho lapha ngempela Western Cape mbukela izobe sikaze ngamafizu kuso sonke isifundazwe obhenje mokho lapha kuvustile ekseni sivuka ngala lapha u22 shisa lemafini ngo36 uhamba kwalo usuku yabhethi manje ngempela usuku lakho kusasa mbukele mokho lapha Northern Cape nakhona udouble fana ngalo ngoba zobela imbozile izulu esifundazweni maze ngakho kushisa mokho lapha koKurumane ekseni sivuka ngayo u18 hamba kwalo usuku ku22 Kimberley ekseni sivuka ngo20 uhamba kwalo usuku akuye lapha u26 awubuke nje manje usuku lakho kusasa mbukele mokho lapha Northwest nakhona udouble fanayo sobe sikaze ngamafizulu esifundazweni emahla amathuba esivula kuphina makhona lapha ngempela koMahikeng ekseni sivuka ngo17 koMahikeng hamba kwalo usuku akuye u18 awubuthi manje usuku lakho kusasa mbukele makhona la eGauteng soqhubeka lithele mbukele izulu kuso sonke isifundazwe obhenje amazinga akho kushisa mokho lapha koSprings sivuka ngo14 ekseni hamba kwalusuku ku15 kanti ePretoria ekseni sivuka ngayo lapha u16 hamba kwalusuku kuye u17 yabuthi kanjani usuku lakho kusasa mokho lapha eLimpopo mbukele izobela imboze ngamafizulu esifundazweni bese bamahleka amathuba esivula kuphina mokho lapha koParabholo hamba njalo kufika lapha endaweni zikothohoya ndo amazinga akho kushisa koPhulukwane ekseni azobe kuye lapha u17 kanti ke limbozile kulezo ndawo awekho amathuba esivula obhenje kanjani usuku lakho kusasa makhona eMpumalanga mbukele nakhona azobe sikaze ngamafu bese bamahleka amathuba esivula kuso sonke isifundazwe obhenje makhona emalahleni ekseni sivuka ngo14 hamba kwalusuku akuye lapha u15 makusho ugcalo umlomo mbukele makhona kusifundazwe sihlakhulu kwaZulu Natal nakhona azobe liva izulu kuso sonke isifundazwe siza mbukele usiqaphela impela isifilo njalo salo izulu lethi Smith ekseni sivuka ngo15 hamba kwalusuku akuye lapha u16 mina ngithi kinini konke emakhaya kwesithela umusa.